Alright, ake ngibingelele kuphi nakuphi lapho kufinyelela khona ezobuciko media and production. Igama lami nguMelisizwe ngoba ngumusa ngwami noMia. Umfana seFriday ke lo, uphuma phakathi kwenkosi uCulu, induna emphethe usabelo wamadela. Namhlanje nginensizwe engifuna ichaze, abaningi bayayazi. Kade ikhala, ithi amadlozi awalungise zonke izinto mfowethu sabona. Lamaketa ngubaba, apha semculweni wami. Ngaba yoqhaqeka nilika. Bafethu ngijikijela abamjikijela phansi lenkandla emathatha amnyama. Niyalwazi ukuthi abafethu lo mfana walo yoshuni wenu nemnyama. Kunjalo. Mfowethu. Yeah. Sikubonile mfowethu uqhamuka emculweni. Ufika nini emculweni? Le album ekwenza wabasemehlweni abantu bese kuyesingaki? Ukucula mfethu 2009. Kodwa i-album engenza wasemehlweni abantu i-album engenza ngo-2017 ethi bayatatazela. Yona album kuye ngifake emehlweni abantu ke. Ngaphusha until kuze kwemali. Ngisho ama-album esenginawo manje awu-9. Ha, usebenze nobani kulama album wonke u9 mhlawumbe abantu ongathi mabagagula bakhumbula ukuthi usibanibani wangilekelela ngaba la ngoba asike sakufihla sibonile into encane kule engathi mhlawumbe yokugcina noma engathi iyona ebesuka kuyona ube nesandla mhlawumbe ukulekeleleni. No, into engangizothi ngicela ukusebenza nayo ingoma eyisho gxama sikhiphe 2020 but kuma album amaningi abantu engisebenze nabo oMdumazi oMtwenziwa osaliwa uMomenzi ukubona ngisebenza nabo kule album leyogcina engigcine ngayo kuyena. Basho into encane siseza hayi futhi kakudala. Uyabona ke ilokho vele sikufunayo ukuthi undlaleleka okwazi ukukhuluma. Lensizwe yasenkandla. Ifika kanjani eThekwini? Ithola isine studio sayo isinjiniya nawo uqobolwayo. Mfethu uyayazi impilo yendoda. Indoda ayilali kuye kuthiwa noma uhlele ekhaya ngisho ngenamali hamba uqasha ubone phambili uthi uyokhokha ngani kuphela wenyanga. Yeah, so ukuhamba kunqamla amazwe agcine sengifika ukuhlangana nazo nginsizwe ikakhulukazi nje uSpile umfana lo engisebenzisana naye okuyena ke engaqala lapho kuba engineer la engisebenzela khona ngakhona lapha bese until manje ngoba nje hayi kuyakhula kona kancane kufana. Nakhe ngizokubuza istudio sakho yini igama laso sikuphi nendawo imaphi ama artists angaphansi kwestudio sakho? Oh, i-studio i-Jelly Studio ilapha eZolibomvu ama artists angaphansi kwami iwona ama-cinema engathi iwona asaziwayo bona oSpikile lawo mase kuba ama-target oma-pin code ukuthi baningi kakhulu sengisebenze nabo manje ngikwazi ukubagalela labo kodwa baningi kakhulu khona nasebaziwa asebenegama nabo. Masingathi ke sibuka impilo kaMjikijeli ukuqala kwakho ukucula uqale elandela inuni emnyama waseyibona wasebugcina naye ebona ukuthi no ngingayenza lento ayinjalo mawuyiqala lento bangimukela kanjani abantu ngoba nani baningi elisha ushunweni inuni emnyama. Mina ngifuni nje uqamba mangizokusho lokho imina ngedwa ngafika nale nto le mina ngafika ngadakaza lo shuni lo ngavunywa umnikazi wawo bonke nje baqhamuka sebezemva kwawo. Wena ushaya ushuni saphile nini ngabekwa yiyona futhi bayazi umlando uyavuna ngeke ngisho njalo ukuthi bayazi ukuthi athi mfana hlehla ume lapha ngizobe ngikugadile bonke ke basebeza ke kanti ngubhuti wabo bonke awusona madoda bayazi nawo kunjalo mfowethu ake sibonge kakhulu mfowethu sibonge nokuthi nipha abantu besifazane ithuba ey'tutshozeni. Ngiyazi ukuthi kunentokazi abathi uSkepe baketule omunye wesifazane slice leyo nto mfethu isho likhulu kuwena uwedwa ukuba nama-artists nje abantu besifazane akhipha phakathi kwakho nakholelwa ukuthi maye studio sakho kuzoba khona namlo nyaka usithembisana. Hayi lo nyaka nje manje ngizokhipha i-EP eney'ngoma eziwu-6 ngiyaqala ukukhipha i-EP lo nyaka. Angifuni ukuyisho indaba ye-date ngoba ngizosho i-date egcineni bese ngingasenzi ngaleyo ndlela bese sengiba lethi inyanga iwuMarch uzokhipha manje March ukuthi nasima uMarch nje wonke singalindela umsebenzi wakho ukuthi ungaphuma noma kuyini once waphuma uyaqala lapho uzobesamba nayo into encane yanithembisa lapho sukani madoda nizweleke uthi la uzobe phethe into encane uzobe konakele kakhulu insizwa ke yasenkandla eMahlatha Amnyama bathi umfo wagcaba ake sibonge mfowethu sivalelise sibonge nanokuhlonipha kwakho. Ubonga mina abafethu futhi bawudlala lapha umsebenzi umjikijelo ukhiphile ngoDisemba imfene udakiwe isihloko sakho bengiphusha nje abafethu kakhulu. Nakhe sicishe sakushi utholakala kanjani ey'nkundleni zokuxhumana? Ngikhona umjikijelo SA lapha kwi-page lakho lina 52K because abanye abantu kuyenzeka ukuthi kuba ama-fake account ukubhala umjikijelo but nje elami ulibona ukuthi libe na 52K bese ukuthi ku-TikTok la ku-TikTok uthi @mjikijelo1 nakhona ngikhona. Kwezinye indawo ke ngeke uzongithola.
awakatholakali kuzona Ake enkundleni elokhuzana kuma-platform lapha okufakwa khona iy'ngoma. ku Spotify ukhona umjikijelo, Apple Music, zonke ke indawo zokudlala music uzofika umfice umjikijelo. Ake sibonge mfowethu, danke. Ngiyabonga kakhulu, ngikubonga mina.